Good morning, everyone. Today I'm going to read from the book of Exodus, chapter 3. But my Bible is in isiZulu, so I will read in isiZulu. UMose wayalusa izimvu zikaJethro, umukhwe wakhe, umpristi wakwaMidiyani. Waziqhuba izimvu, waya ngaphambili kwehlane waze wafika entabeni kaNkulunkulu iHorebhi. Okusho ukuthi intaba kaNkulunkulu iHorebhi. Kodwa-ke mhlawumbe uNkulunkulu akanayo intaba eyodwa, mhlawumbe uney'ntaba ey'ningi, mhlawumbe nenhlangakazi nayo intaba kaNkulunkulu. 2. Kwabonakala kuye ingelosi kaJehova elangabini lomlilo livela phakathi kwesihlahla. Wabuka bheka, isihlahla savutha umlilo, kepha isihlahla asiphelanga nokho. Siyazi-ke amaNazaretha nathi ukuthi sinayo indaba yesihlahla noShembe, isihlahla esaphenduka itshe entabazwe. 3. Wayesethi uMose, mangiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliso esikhulu ukuba isihlahla sishingani. 4. Shouthi uMose wayoko-investigate kahle kahle. Shouthi uMose uyindoda esondelayo entweni eyibonile yona ukuthi ngempela shouthi ungayifanisa noThomas kwi-New Testament. 4. uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyokubuka, uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla wathi, Mose, Mose. 5. Okusho ukuthi shouthi wayenza into embi uMose ngoku-investigate, uNkulunkulu akafuni ukuthi u-investigate. 5. Wathi ngilapha, wayesethi, ungasondeli lapha. Khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo ome kuyo ingumhlabathi ongcwele. Shouthi wayenza iphutha uMose ngokuthi agqoke iy'cathulo endaweni engcwele. Le nto uShembe ayishoyo ukuthi uma ungena ethempelini ubokhumula iy'cathulo. Akakazeke akhulume ngesigqoko, kodwa naso uyasikhumuliswa nongiyani uyawukhumuliswa uma ugqokile ungawufakile uNazaretha. 6. Wathi, nginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. UMose wasitha ubuso bakhe ngokuba wasaba ukumbheka uNkulunkulu. Shouthi uNkulunkulu uyahlonishwa, awumbheki ebusweni uNkulunkulu, ufanele ubheke phansi njengentombi ihlonipha umyeni wayo. 7. Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Shouthi uJehova ukhulumisa uMose ngendaba yasemuva la ephuma khona eGibhithe, la ebulele khona isosha lase-Egypt. uNkulunkulu umkhumbuza ngaleyo ndawo, shouthi umbuyisele emuva ukuthi bayahlupheka ngempela labantu. Le nto shouthi oyenzile wenza into enhle uma ubulala umuntu ohlupha abantu. 8. Ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelozwe, ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe elichichima ubisi nezinyosi, indawo yamaKhenani, yamaHethi, yama-Amori, neyamaLaherizi, namaHivi, neyamaJebusi. Shouthi ipromise ye-land of milk and honey ivela khona la, ukuthi uNkulunkulu uthi kuMose, ngizonisusa lapha e-Egypt nginise endaweni zabantu, kodwa bakhona abantu abakhona lapho ngibuyise ey'ndaweni zabantu, asabe khona behleli khona. 9. Bheka, manje ukukhala kwabantwana bakwa-Israyeli sekufike kimi,
futhi ngikubonile ukucindezela abaseGibhithe abacindezela ngakho. 10 Ngakho hamba, ngiyakuthuma kuFaro, ukuba ukhiphe eGibhithe abantu bami, abantwana bakwa-Israyeli. 11 UMose wayesethi kuNkulunkulu, "Ngingubani mina ukuba ngiye kuFaro, ngikhiphe eGibhithe abantwana bakwa-Israyeli na?" Okusho ukuthi uMose wayehambule, wathi, "Hawu, ngubani mina engingakhipha abantu ebuqilini base-Egypt?" Shuthi wayengamthembi uNkulunkulu ngaleso sikhathi, wayengakamthembi uNkulunkulu ngaleso sikhathi ukuthi khona amandla angamnika wona ukuthi akwazi ukukhipha abantu bakubo ebuqilini in a permanent way. 12 Wathi, "Ngizakuba nawe ngempela, lokhu kuyakuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhiphile isizwe eGibhithe. Niyakumkhonza uNkulunkulu kule ntaba." Okusho ukuthi uNkulunkulu uyabheja la uthi, "Ngizonikhipha ngempela eGibhithe. Nizongibona lapho ukuthi nguNkulunkulu ukuthi nginikhiphe eGibhithe." Shuthi kuthiwa baphumanga eGibhithe kwakuzobe sekuyi-proof lo noma ubufakazi ukuthi akasiyena uNkulunkulu usithembise into yangamanga. Nxa ukhiphile isizwe eGibhithe, niyakumkhonza uNkulunkulu kule ntaba. Shuthi ufanele akhonze uNkulunkulu eHorebhi. 13 UMose wayesethi kuNkulunkulu, "Bheka, lapho ngifika kubantwana bakwa-Israyeli ngithi kubo, uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile kini, bese bethi kimi, ngubani igama lakhe? Ngizakuthini kubo na?" Shuthi kubuza uMose la ukuthi, "Wendoda, uba igama lakho, noma weNkulunkulu uba igama lakho, noma wezwi elikhuluma nami izwi likaba?" 14 uNkulunkulu wathi kuMose, "Nginguye enginguye." Wathi, "Uzakusho njalo kubantwana baka-Israyeli ukuthi ungikhona, ungithumile." Shuthi uNkulunkulu ungikhona elinye igama lakhe. 15 uNkulunkulu wathi futhi kuMose, "Uzakusho njalo kubo abantwana bakwa-Israyeli uthi, uJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe, ungithumile kini. Yileli eliyigama lami kuze kube phakade, lesi yisikhumbuzo sami esizukulwaneni ngesizukulwane." 16 Hamba ubuthi amalungu aka-Israyeli uthi kuwo, "UJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama, no-Isaka, nokaJakobe, ubonakele kimi wathi, nginihambele nokunihambela, ngibonile okwenziwa kini eGibhithe." 17 Ngishilo ngathi ngiyakunikhuphula ekuhluphekeni kwaseGibhithe nginiyise ezweni lamaKhenani, lamaHethi, lama-Amori, lamaPerezi, lamaHivi nelamaJebusi, izwe elichichima ubisi nezinyosi. Okusho ukuthi lesithembiso sezwe elichichima ubisi nezinyosi siphindwa kabili manje. Shuthi uNkulunkulu uqinisekisa amazwi akhe. 18 Bayakulalela izwi lakho, uyakufika wena kanye namalunga akwa-Israyeli enkosini yaseGibhithe nithi kuyo, uJehova uNkulunkulu wamaHebheru uhlangene nathi. Ake sihambe manje ibanga lezinsuku ezintathu siye ehlane, sihlabele uJehova uNkulunkulu wethu. 19 Shuthi uyahlatshelwa uJehova wamaHebheru. 19 Ngiyazi mina ukuthi inkosi yaseGibhithe ayikuvuma ukuba nihambe, ngisho nangesandla esinamandla.
okusho ukuthi uNkulunkulu uyasho ukuthi inkosi yaseGibhithe izoresista ukuthi basuke kuyona ngoba bawusizo kuyona. 20 Kodwa ngiyakwelula isandla sami ngilishaye iGibhithe ngezimangaliso engiyakuzenza phakathi kwalo, andukuba iniyeke. 21 Ngiyakunika lesi sizwe umusa emehlweni abaseGibhithe kuze kube lapho nisuka eniyukuhamba ningephethe lutho. 21 Ngicela ukuyiphinda le. Ngiyakunika lesi sizwe umusa emehlweni abaseGibhithe kuze kuthi lapho nisuka aniyukuhamba ningaphethe lutho. Shuthi uNkulunkulu uthi uma sebehamba eGibhithe la bagqilazwe khona beyohamba bexhakathile bephethe izinto zabo akade bezisebenzela lapho eGibhithe. 22 Kepha yilowo nalowo wesifazane uyakucela kumakhelwane wakhe nakuye ogongobelayo endlini yakhe izinto zesiliva nezinto zegolide nezingubo niyakuzifaka kumadodana enu namadodakazi enu niphange abaseGibhithe. Amen.